Ngizofunda gcina verse number 7. uJesu uphilisa isiguli eBethesda ngeSabatha. Emva kwalokho kwakukhona umkhosi wabaJuda. uJesu wakhupukela eJerusalema. Kwakukhona-ke eJerusalema ngasesangweni lezimvu ichibi elithiwa ngesiHebheru iBethesda, linemipheme emihlanu. Kwakulele kuyo abagulayo abaningi kakhulu, izimpumputhe, izinyona nabashwabeneyo, belindele ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Ngokuba ingelosi yayehla izikhathi ngezikhathi izamazamise amanzi, futhi lowo ongene kuqala emva kokuzanyazanyiswa kwamanzi asinde esifeni sakhe noma enasifo sini. Asithi-ke noma enasifo sini. Asisho sonke sithi noma enasifo sini. Hayi bazalwane, anginizwa-ke kodwa asithi nje noma enasifo sini. Kwakukhona umuntu othile osegule iminyaka engama-38, that is 38 years. uJesu embona elele, azi ukuthi unesikhathi eside, wathi kuye, "Uyathanda ukusinda na?" Ogulayo wamphendula wathi, "Nkosi, anginamuntu wokungifaka echibini. Nxa amanzi ezanyazanyiswa, kuthi ngiseza kwehle omunye phambi kwami." Kodwa ibuhlungu lento ehlela le ndoda. Kuthi nje niseza umane kwehle omunye phambi kwami angene aphila sida. Mhlawumbe ngicela ukuntshontsha ku-chapter 4. Verse 49. Chapter 4, the very same book. Verse 49. Induna yenkosi yathi kuye, "Nkosi, yehla engakafi umntana." Induna yenkosi yathi kuye, "Jesu, yehla engakafi umntanami." Shuthi-ke lo mntwana wayesekwiveji yokufa. Wayesembona ubaba wakhe ukuthi uyahamba lo. Nikhona bazalwane? Uma kukhona izimpawu umuntu azikhombisayo before afe, wayesezikhombise zonke abazalwane. Uma kukhona izimpawu abantu bathi bakubona ngazo uma usuzofa, nalo mfana-ke wenduna yaseCapernaum iveze, yayimanifesta zonke. Kwasekusele nje ukuthi afe. Manje uthi-ke phuthuma Jesu before ucima ilambu, before afe umntwana wami, phuthuma uze kimi. Yebo. Verse 50. Wathi kuyo uJesu, "Hamba, indodana yakho iphilile." Lo muntu wakholwa yizwi alishilo kuye uJesu, wahamba. uJesu-ke uthi-ke kule ndoda-ke, "Hamba, umntwana lo kade ukhala ngaye usephilile." Uthi-ke uJesu-ke kulo othi ngicela ukuphuthunyiselwa, nginesimo
esiphuthumayo, umntwana wami uyafa ngoku. Uthi uJesu, hamba, umntwana wakho usephilisiwe. Shout hallelujah. Haleluya. Yebo wamhlaba. 51. Kwathi esehla izinceku zakhe zamhlangabeza zathi umntanakhe uphilile. Wathi ke esehla wahlangabezwa zinceku zakhe. Shuka kuba umuntu omkhulu lo owayenenceku. Zathi hey, sinendaba ezimnandi. Umntwana uphilile. Umntwana use right. Amen. Wayesezibuza isikhathi aqale ngaso ukuba ngcono. Khona zathi kuye, umkhuhlane umyekile izolo ngehora lesikhombisa. Yebo, qhubeka. Wayeseqonda uyise ukuthi ilona lelo hora uJesu asho ngalo kuye ukuthi indodana yakho iphilile. Wakholwa yena nendlu yakhe yonke. Bala mntamhla. Hallelujah. Namhlanje bafowethu sizokwenza into yabona isiphihli, isimanga ezweni lakamoya. And our life will never be the same. Namhlanje kamsholozi sizoqondanisa ikhathi. Bafowethu namhlanje sizoqondanisa ikhathi ukuthi kukhulunywe nini, isimo sa responda nini. Namhlanje uyathanda noma uthandi, eda yakhona sizoqondisa ikhathi. Ngizo-align isikhathi bafowethu. Ngiselapha nje namhlanje ngizo-align isikhathi ukuthi lithi iBhayibheli wakholwa izwi likaJesu. Lona osekujehova wakholwa. Uma uJesu indodana yakho iphilile, wabamba izwi likaJesu. Wakholwa izwi laba enough. Izwi lilodwa nje, lilodwa izwi likaJesu laba enough ukupha ama-results. Ngoba izwi lakhe li-enough ukusipha ama-results and esidingayo. Sanibona lento yakhona. Wazi isikhathi wengcebo aningitshela isikhathi aphile ngaso. Lathi ngcebo it was around 7. Ngalesa sikhathi uJesu wayebuza isikhathi the o'clock. Nangizobazalwana. Kodwa namhlanje angikhulumi ngesikhathi lesewash, ngikhuluma ngesizini. Namhlanje angikhulumi ngesikhathi sewash ukuthi manje it's 5 to 5. Akhuluma ngalesikhathi. Isikhathi engikhuluma ngaso isikhathi esibizwa ngokuthi isizini. Isikhathi sikaJehova ukuthi uNkulunkulu ukuhambele ngayiphi isizini. Namhlanje ngizomemezela isizini yokuhanjelwa uNkulunkulu, isizini wabazali, isizini yokukhunjulwa. Lento ozoyibona yenzeke ngayiphi isizini. Ngizomemezela isizini that is favorable to your situation. Alisazi imeko yakho akuyazi. Nangizwa bazalwane, sonke lana we are going through a lot of things. Angazi ukuthi what you are going through, kodwa engwazi kahle kangcono isizini esingena kuyona. Singena kwisizini yokwenzelwa uNkulunkulu. Singena kwisizini yokukhunjulwa uNkulunkulu. Singena kwisizini yempendulo zethu ekade sasithandaza sithi weNkulunkulu awuswele impilo yami. Here is your season.
wakholwa yizwi. Wakholwa yizwi. Sothandaza lapho bazalwane, wakholwa yizwi. Mhlambe noma kuthiwa uyakhohlwa okuningi, kodwa ngicela ubambe lokho ukuthi wakholwa yizwi. Wakholwa yizwi. Akakholwanga into eziningi, wakholwa yizwi. Manje lithi iBhayibheli ke encwele afowethu lapha eJerusalem kwakukhona ichibi ekuthiwa iBethesda. Lalinemipheme emihlanu. Ingelosi kaNkulunkulu izikhathi ngezikhathi yayivele yehla ifika inyakazi siphula. I-trick yakulela pool leya ngokuthi ongene eqala noma ungaba number 2 so late. Abafowethu khona yini kwaku first come first serve. Ngoba sometimes izinto zikaNkulunkulu ziyaba first come first serve. Uma uresponda quick uyawuthola umangaliso wakho. uNkulunkulu uyasebenza ngeprinciple ka first come first serve. Manje ke yayinjalo isimo sangaphaya. Leli iBhayibheli yayifika ingelosi zamazana oxumbe eqala uyena ophilayo. Shuthi obe unumber 2 akaphindele emuva ejoin line. Akaphindele emuva eyolala eduze wepool, kodwa nje izophinda ifike futhi ayisho ukuthi ifika ngekhanzini. Abafowethu nikhona kodwa. Ayisho ukuthi ifika ngekhanzini. Ayimemezeli mayisefika. Ubona ngepool wena isinyakazi. Angeke wazi isikhathi ingelosi yofika ngaso. Kodwa wena hlala ulindile. Angeke wazi isikhathi imiracle yakho ezokwenzeka ngayo. Kodwa wena hlala ulindile. uNkulunkulu wethu bazalwane uhlale elindiwe. Noma engangenzelanga izolo kodwa namhlanje uma ngivuka ngithi uNkulunkulu usenguNkulunkulu ongangenzela. Ngoba ngihlala ngilindile. Noma engangenzelanga last year kodwa akusho ukuthi sekuphelile ngami. Nakulonyaka ngakukhumbula uNkulunkulu. The pool can be stirred at any given time. The pool can be stirred and I can find myself one of those who jump inside. Abanye beza nehlobo zabo zibaphushe. Abanye befike nehlobo zabo uma lisanyazanyiswa leli iBhayibheli phela babezinyonga. Bazogquma kanjani? Babezinyonga. So babedinga ukusizwa ukuthi bangeniswe. Lithi iBhayibheli abanye babezimpumputhe babengaboni. Kusho ukuthi babengayiboni nengelosi noma ifika. Babezosekhwaza bebengali ukuthi yini kukhwaza kangaka namhlanje eBethesda ingelosi sifikile. Namhlanje dakhona ngathi khona iphuli yakhona. Namhlanje ngathi khona ukuzamazamiseka okuzoba khona abafowethu. Namhlanje ngathi khona ukuzamazama nje okuzoba khona. Ngiyakuzwa nje ezweni likamoya. Ngathi namhlanje khona nje into ezamazamayo nje emsizweni kamoya. uJesu uyeza ke uza approacha indoda eyayigule for 38 years. Uyayazi ipain le ndoda.
abantu befika emva kwayo i-overtake. Uthi ngiyashumayela ukuthi angijaheli. Manje mhlawumbe abanye abangizwa. Ithi uyayazi ipheyina lendoda. Ifika dala yafika endaweni. Afike nje bayeqa. Kodwa namhlanje sizothi angeke weqiwe wena. Abantu kulabo abasebenzayo bephonyothwe left, right and center. Bethola ama-increase abantu left, right and center. Wena uhlale kwi-position eyodwa. Kubuhlungu bazalwane ukuhlala kwi-position eyodwa. Kwanamhlanje sizomemezela ukuthi hayi phakama, thatha uhlalo lwakho uhambe, sukuma, thatha uhlalo lwakho uhambe. You are not going to stay emva kwala in the same position forever. Angeke uhlale kwi-position efanayo nekhona ngisho noma ikuphi la ukhona emandleni kwezakamoya. You are going to move to the next level. Financially, you are going to grow to the next level. Academically, you are going to grow to the next level. Nikhona bazalwane ngokomndeni sizokhula to the next level. Angeke sihlale for a long time in one place. Khona sizobaphusha ngenkani. Khona sizobaphusha ngenkani eqibeni. For 38 years, same place. Ubuka intembi, ubona abantu bephumelela phambi kwakhe. Ubona abantu beqashwa phambi kwakhe nesalengetho. Ngenza umfanekiso ngokuqashwa emaphoyiseni. Ngenza umfanekiso ngokuqashwa. Neminye imisebenzi njalo kamhlawumbe. Uma uqashwa SAPS noma SAPS, angisebenzi SAPS kodwa ngiyazi. Uma uzoqashwa SAPS awuhambi interview eyodwa. Khona bazalwane. Awuhambi interview eyodwa uqashwe at the go. WhatsApps uqale uhambe uyohlala kwi-panel interview, tell us about yourself. Uyiqambule la uzisho ukuthi you are abani. Washa kwacima kwavela amanga. Emva kwalokho kuthiwa ke hamba ekhaya. Bakusendele message bethi you've passed the first interview. Kuze yesibili kuthiwe eye fitness. Awusanibona bazalwane. Kuthiwa kuyochinywa egroundini ukucheckwa ifitness yakho. Ukuthi uyakwazi ukugijima, uyakwazi ukuxhuma, uyakwazi flexible to be our force. Ugijime uphase uqede. Uze kwesithathu kuthiwa sekucheckwa ama-medicals. Yabona checkwa yonke into okhombisa ukuthi uready yini. Angazi checkwani ama-medicals. Ngizwe nami kuthiwa nawu siya kuma-medicals. Uyazi ukuthi ngendlela izwe lethu elingakhona hayi onke amaphoyisa, not all isabs yonke, kodwa kwezinye indawo ukujime nje mhlamvu, ukujime nje uhambe uye interview uyilungise, ugunde ulungise nesingisi sakho kanti wenzela omunye umuntu. Awanihlafeni sontweni. Uthi anzazi aniyazi lenikhuluma ngayo.
uke ulungise isilungu sakho. Uvuke ekseni ugibela amateksi, ugibele noma udrive imoto yakho uhambe uye kwi-interview. Bafowethu, namhlanje silungisa lento ethi ngithi ngisasukuma kuze umuntu ajambe. Ngithi namhlanje uma uhamba i-interview uyiqeda uyaqashwa. Lo msebenzi wakho ngegama likaJesu. Angeke ujimele omunye umuntu, angeke uye kwi-interview for another person. Uma uye kwi-interview, glory to Jesus. Uyaya kwaSabs ufike uyogijima, ugijime Nkosi yami ingane abantu suku lonke. Nkosi yami bekwezilima kanti bayazi bakwezilima. Khona umuntu useqashiwe. Bayazi usekhona umuntu oqashiwe. Hayi kwaSabs phela bengizibonelo. Endaweni eziningi kuye umosha isikhathi sakho uthi uya ku-interview. Kanti uhambela omunye umuntu. Kodwa namhlanje ngenxa yomusa esiwuphiweyo awutheki unamaphethelo. Ngenxa yomusa esiwuphiweyo angeke sihamba ama-test ama-medicals, sihamba ama-interview emsebenzi ongesiyona yethu. Nikhona bazalwane, ngeke sihambe simoshe isikhathi ngemsebenzi engesiyona yethu. Uma uNkulunkulu wasezulwini ekubizele kulowo msebenzi uzokunikeza wona. Ngithi ngiseza kuzuke nomunye phambi. Seyivala ngegama likaJesu leyo nto. Siyanqaba ngegama likaJesu. Ezweni lakamoya nje siyanqaba nje. Siyama, we are standing in a gap. Sithi abantwana bethu bayosebenza. Abantwana bethu ngeke behlala ama-companies. Abantwana bethu bazophumelela. Abantwana bethu zizokwenzeka izinto kubo ngoba we are standing in the gap for them. Now ngifuna ukuqeda. Usethi-ke lo umuntu lo uJesu uyathanda ukusinda, uthi yena anginamuntu ongifaka. Manje ichibi malizanyazanyiswa kumane kuze omunye ofika izolo nje. Kumane kuze ofika izolo nje. Osanda kufika negama lakhe bengakalazi. Abantu abahlala la bayangazi bonke kodwa mina ngibazi. Bonke abantu abahlala la bafika la bafikele ezandleni zami. Abazalwane, khona yini naleso simo leso namhlanje. Bonke abantu abafikayo la bafikele ezandleni zami. Abanye ngabatrayina, ngabathulula. Bonke abantu impilo yami mina ngathi imile la. Wathi Nkosi bafike bangene phambi kwami. I-procedure yokungena lapha is either uyayigqumela uyangena noma khona umuntu ofakayo. Nengizobazalwane, is either khona umuntu oqhulayo akufake noma uyakwazi uthola amandla uzingenele. So-ke naye ukhala ngento eyodwa ukuthi anginamuntu ongifakayo uma ichibi lizanyazanyiswa. Kanti akazi ukuthi this time we break ama-protocols. I-protocol yokungena echibini kokuthi uyizamele wena ngamandla akho. Bazalwane, ungakwazi ukuzama ngamandla akho ngokuba khona umuntu ophathayo akuthwala akufake. Kanti sekufike ichibi laphakade, idwala laphakade. Umafunga ngajiki, umafohla. Ikhona bazalwane, wabreaka ama-protocol ongena echibini. Wathi sukuma, uthathe uhlaka lakho uhambe. Awusayi echibini wena. Awucela ushumayela kancane. Wena awusayi echibini la kuya khona abanye abantu. Wena sehamba nawe manje. Sukuma.
uma sekwenzela akanendaba neprotocol. Angishumele ngihlala phansi. uNkulunkulu ngiyithethe wini uma sekwenzela akanendaba neprocedure. uNkulunkulu uma ubona ngani ukuthi uyakuthanda, ubona ukuthi uyakhulumisa, ubona ngani ukuthi uyakuthanda uNkulunkulu. uNkulunkulu ubona ukuthi aqale akhulume nawe, akhulumise. Oh my God, ubona ngani uNkulunkulu uyakuvizitha, ubona ngezwi. Nothing else bazalwane, nothing else. Ubona ngani uNkulunkulu uyakuthanda, ubona ngezwi. Angeke uNkulunkulu akhulume kanje engakuthandi. Buka ukuthi kuphi, buka ukuthi uNkulunkulu uthini, uzokwazi uNkulunkulu uyangithanda. Ukuthi kuphi izwa uNkulunkulu uthini, uzobona ukuthi wena uthanda uNkulunkulu. Wena ubona ngendlela akhuluma ngayo. Abazalwane awawo, ubona ngendlela akhuluma ngayo, ubona ngamandla ezwi lakhe ukuthi uNkulunkulu uthanda kanjani. Athi omunye obhalayo, izwi likaNkulunkulu liyaduma liphezu kwamanzi amaningi. Athi izwi likaNkulunkulu lihlabalahlulele izizitho nemicabango. Izwi likaNkulunkulu liyaphila, linamandla. Check the amount of the word. Ukuthi uNkulunkulu uthanda kanjani. Check the amount of the word. Ukuthi uNkulunkulu ufuna kanjani. Check the amount of the word. Izwi likaNkulunkulu liphilile. Izwi likaNkulunkulu linamandla. Izwi likaNkulunkulu libukhali kunenkemba esikadla kwathi zombili. Uma umukela izwi, umukela inkemba ebukhali kunenkemba esikadla kwathi zombili. Shout hallelujah. Uma umukela izwi, umukela into engeke ihlube lutho. Oh my God. Uma umukela izwi, umukela into engeke ihlube lutho. Izwi lakhe lihluba amahlathi aseKadeshi. Shudi ngezindlela izwi lakhe lenza kukhanye nasesimeni sakho. Lisibani endleleni yethu. Izwi lakhe lodwa lingahlanganiswa nalutho, lisibani endleleni yethu. Athi uDavide, ngiyalonda izwi lakhe enhlizweni yami ukuze ngingoni kuye. Check the amount of the word. When you doubt how to usamthatha uNkulunkulu ukizwa ukukhulumayo. Check i-pattern. Not only today, check i-pattern wena yokuthi uba kuphi uNkulunkulu athini. Uma ufuna ukubona, checka ukuthi ukuphi uthini. Then isimo asinamandla phezu kwezwi. Asikho isimo esinamandla phezu kwezwi. Uma ungangikholwa mntaka Msholozi lento engiyishoyo, khona owesifazane ufuna ukuvala manje. Khona owesifazane elithi iBhayibheli wayesuka emaphandleni, wayesuka emakhaya,
Awumadoda njengathi thina baseshoyo. Wayesuka emaphandleni wahamba egulelwa indodakazi yakhe. Sanibonana eThekwini. Egulelwa indodakazi yakhe. Wahamba waze wafika la uJesu ekhona. Uma efika uJesu ubhizi uyafundisa umbuso wezulu ufaniswa nokuthi umbuso wezulu phendukani ukuze nibone umbuso wasezulwini. Lo sifazane weza nemandate eyodwa. Jesu ngiyayizwa yonke lento oshoyo. Kodwa umntwana wami uyagula sekhaya. Ngiyakuzwa Jesu usindisa abagulayo. Ishosha yabona zasukuma impuphu zabo. Indodakazi yami iyagula isekhaya. IBhayibheli uJesu waphoza isemon. Wathi awuthi uqondise wena sifazane. Uyaphazamisa. You are too much. Yabona. Lento yakho nje futhi yabona. Angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana esho lawa. Angikwazi umntwana wami uyagula uJesu. Okay, manje ngiyeke lento engenzayo ithi futhi ngichazele wena ngoba awusiyo umJuda. Angikwazi phela ukuthatha isinkwa sabantwana ngisinike izinja. Sasa harsh statement sajesu. Bantu besifazane kulesikhathi esiphila kusona kwakuzoba i-gender based violence. Lesikhathi esiphila kusona bafowethu kwakuzoba into enkulu leyo. UJesu nje angikwazi cabanga wesifazane eza ekhala angikwazi ukufika sabantwana ngezinye izinja. Wayeqhubeka uJesu wathi uyafundisa wam-interrupta lo mntwana. Wathi kodwa into engiyaziyo nengikhumbula kahle. Hayi bazalwane, wathi lo sifazane ngithanda i-attitude yakhe. Wathi ho usengibize ngenja. Okay, konke engiyithandayo ngeke ngabona izinja zidla ivuthuluka. Hawu ewayitafuleni kaMaster weNkulunkulu sengifuna ivuthuluka. Angisafuni isinkwa sonke, sengifuna ivuthuluka. Angisafuni into eningi, sengifuna nje ama-crumbs. Ivuthuluka ewa esitsheni sikaMaster. Wathi uJesu angase kubona ukukholwa kwethu kwa-Israyeli. Hayi Barcelona. Wathi uJesu angase ngubone ukukholwa nje ngoba izinto ezonyakazisa uNkulunkulu ukholo lwethu. Usifuna ukubona uNkulunkulu unamakhona la athindwa khona. Hayi bazalwane, uNkulunkulu unendawo mani. Hayi lapha athindwa khona. Asisi kuye nje silila kuphela. Ukhona indawo soft esenza uNkulunkulu pay attention it. Find your soft spot to Jesus. Njengomzalwane, find your spot, the soft spot. If you soft spot yakho kokunikela uzombona enyakaza. Uma soft spot udumisa ngathi uyaqala engathi uyagcina uzombona enyakaza simeni sakho. Uma soft spot yakho ukuseva elikaNkulunkulu, seva ngathi uyaqala uyagcina. Find your own soft spot.
I-soft spot yami noNkulunkulu ayifani ngamhlanje. Ayifani futhi ngakho. Ayifani nganoSipho. Awusengathi ngiyanazi ke manje. Nengizobazalwane. Uma umzalwane usindisiwe, engena uphume ufumana indlelo. Ya, wazi ukuthi uNkulunkulu wakho uthintwaphi. Yazi uNkulunkulu wakho uthintwaphi. Lo sifazane wamane wathi ngizokuthinta la ngothinta khona. Ngizokuthinta ngokholo. Ngoba wena Jesu ayikho into ongayakhanga ngezwi nangokholo. Manje ngizobe ngihambe ngiyokholweni nje. Ufike uzongithola ngihleli ngikulindile. Angizona lesibani. Lo sifazane wathi okay, uthini Jesu uthi angeke uthathe isiko sabantwana usiphe izinja. Asihlangane okholweni. Asihlangane okholweni. Mina ngizokholwa. Even dogs eat the crumbs that falls from the master table. uJesu wasukuma wakhuluma kulosifazane, wakhuluma izwi. Ngifuna abantu bala sesithandaza beqondanisa ikhathi abakhulume ngazo. Ntate Mhlamvu, ngifuna namhlanje sikhulume. Prophesy upon the bones. Khuluma phekwa lamathambo. Umeqeda ukusho njalo uJesu kulesifazane wathumela izwi entombazaneni eyikhula. Wathi indodakazi yakho iphilile. Abazalwane ngikhuluma amandla ezwi. Ngikhuluma ngamandla okukhuluma la. Wathi uJesu indodakazi yakho iphilile. Ngalesikhathi ethi indodakazi yakho iphilile, izwi lasuka la uJesu ekhona. Lasuka la owesifazane ekhona. Laqonda kwimeko yalo mama. Laqonda kwisituation yalo mama. Eyintombazane lafikela kokode mina. Izwi lahluma inyawo lahamba. Awangishumayele ngihambe bafowethu. Izwi lahluma inyawo. Izwi lahluma inyawo lahamba. Sabona izwi lisuka la uJesu ekhona. Lahamba izwi lahlula emhosheni. Manje ngifuna ucabanga ngesimo sakho manje. Ngifuna ucabanga ngesimo sakho nasekhaya lakho lapho suka khona. La ufuna khona isimo sakho silunge. Le izwi lahlula la dabula intaba indawo ephakemeyo. Lathi ngiyofuna kubo kwalowo wesifazane. Izwi lazi inavigator. Inavigator system ingakafiki, izwi laseleyazi. Ladabula lahamba liphepheni kwakusemaphandleni kwakukude la intombazane ekhulekho lafike langena endlini izwi. Lathi yantombazane thiwa wena uyakhula. Lathi lalela-ke mina angihlali ndawonye nokugula. Uma sengifikile mina ukugula kuyathutha. Uma uJesu sefikile isimo sakho siyashintsha. Uma uJesu sefikile isimo sakho wabonakala intombazane ivuka. Ithi qinqo. Yapheka. Yanyakaza endlini yaklina. Yenza konke. Umama wayo, ngifuna ucabanga umama wayo lo obehambile uma sebuya. Ngifuna udeclare apostle bese ngihamba.
umama wayo lo ohambe wayoguqa Jesu wahamba ngokukholwa eyekhaya engazi noma uzofika iphile le ndodakazi yakhe. Mefika wafike wahlangatshezwa ama-results. May the results of talking the word follow you. May the results of speaking the word begin to. Ndodakazi yakhe esekude, hawu uphilile ngempela, hawu uphilile ngempela. Abazalwane, niyazini ukuthi thina njengabazalwane, thina njengabasindisiwe, thina njengabagcwele amandla kaNkulunkulu, sina same power. Bazalwane, angiphinde futhi, thina njengabazalwane, uyazini wena ukuthi you have the same power yokukhuluma uri-arrange izinto. The same Jesus who was healing the sick, eshintsha impilo zabantu, uye lo Jesu okuwe. Yiwo lamandla elithi iBhayibheli bonke abamukelayo abapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni. Amandla okukhuluma kaJesu nawe unawo, uwakhuluma izinto zenzeke. Khatha isimo sakho nezwi. Bazalwane, leli iBhayibheli amandla okuphila nawokufa asolimini lwethu. Amandla uhamba neweapon yokuphila nokufa. Amandla okuphila nawokufa asolimini lwethu. Leli iBhayibheli abalithandayo bayokudla iy'thelo zalo. Wena uneweapon enamandla, khuluma izwi. Angisazi situation yakho, kodwa speak the word. Abanye banezimo esemakhaya, yabo mebephuma la isimo sikulindile. Abazalwane sanibonani. Abanye banezimo financially, uma ephuma la isimo simlindile. Abanye banezimo emsebenzini, uma bephuma isimo simlindile. Abanye banezimo emakhaya, abantwana bayahlupha bese uma ephuma isimo simlindile. Yini ungakhulumi izwi abese uqhathanisa isikhathi okhulume ngaso? Bese uqhathanisa isikhathi okhulume ngaso. Ngithe asikhulumi thina ngesikhathi sewashi, sikhuluma ngesizini. Abese uqhathanisa isizini okhulume ngayo nokwenzeka kwezinto. uNkulunkulu kubizelela ukuthi wena uqala ukukhuluma izinto empilweni yakho. Ayikho into eyonyakaza in your life unless you learn to speak. Shayela uJesu izandla bathandakayo. Asiphakame sime ngenyawo zethu sithandaze. Thank you Jesus. uJesu lalela bese ephendulo khuleko le